Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sikubingelele mbukelo weSiyaviva TV1 igama lami ngingu-MC Pholobaso Andile Wakangcobo. Sikubingelela ngalesi sikhathi ngingahambi ngedwa, ngihamba nodokotela omkhulu udokotela uSiphikeleli. Udokotela uSiphikeleli iningi labantu elazi ukwelashwa komngoma, ukwelashwa kwesithunya, ukwelashwa kwedlozi, ukwelashwa kwethongo, ukwelashwa komuntu othwasile waqeqeshwa waphekwa enikezwa inyathuko yokuthi ngelinye ilanga uyophatha izandla eziningi, ngelinye ilanga uyophatha imiqondo eminingi. Sikhuluma ngodokotela uSiphikeleli. Udokotela uSiphikeleli isangoma, udokotela uSiphikeleli inyanga, udokotela uSiphikeleli futhi ungambiza nangomthandazi. Ukuphethe konke futhi-ke bamshayela ihlombe kukona konke. Dokotela omkhulu, asikuphe ithuba ubingelele iNingizimu Afrika, sikwamukele kuSiyaviva TV1. Ngiyabonga ukwamukelwa, ngiyabingelela kuSiyaviva TV enhla nasezansi, empumalanga, intshonalanga la kufinyelela khona umabonakude iSiyaviva TV. Ngibingelela obabami, oma bami, ogogo bami nomkhulu bami, ngithi akube kuhle. Insizwa-ke le mbukeli lapho ngasekhaya esimkantshubovu ngokwedlozi nangokwethongo nangokwekwenza imanga empilweni zabantu. Dokotela, sidirecthe umuntu, simthathe simbeke simsusa la suka khona azofinyelela esigodlweni. Kukuphi la usebenzela khona? Usebenza ngaziphi insuku? Zithini izinombolo ozisebenzisayo ehhovisi nasesigodlweni? Okay, ngisendaweni yasemahlabathini, amahlabathi lawa ase-Verulam, not amahlabathi lawa asoLundi. Ngisebenza umsombuluko kuze kuyoba isonto, nsuku zonke ngisuke ngikhona. Ngesonto ngiyake ngiqale ngo-12 ukusebenza, bese-ke kuze kuyoshaya u-6 ntambama. Siphi inombolo enitholakala kuzo lapha endaweni yase-Verulam emahlabathini? Okay, engingatholakala kuyona eqondene nami ithi 068 068 11 11 42 42 043. 043. Siphinde. 068 068 11 11 42 42 043. 043. Yebo, bese ngicela ukulungisa nje imbijana kuleya yase-ofisi, ngizophinda bese ngiyibiza futhi nayo. Okay. Ningizimu Afrika nisalungiselela ukuthi nikwazi ukubhala nenombolo yasehhovisi. Ngiyafisa ukuthi umuntu osekhaya aqonde ukuthi sikulethele udokotela uSiphikeleli ngenhloso yokuthi sifisa ukulungisa izinto eziningi esezenzakalile eminyangeni ngenxa yokuthi abantu abanye babo bahambe bayothatha izinto zabakhulisa bayilokhu abayibona kodwa baqeqeshelwanga ukuba bangoma nokuba izangoma. Siletha laba bantu-ke abaphekiwe-ke bavuthwa, bavutshelwa, futhi abasebenza abantu sabona ukuthi bayakwazi ngempela ukuphila abantu ngaphansi kwesisekelo sabo. Nangomunye wabo Dokotela uSiphikeleli, abanye beni bayamazi, vela nje umuntu ongayithandi ikhamera, umuntu futhi ongahaleli ukuthi phatha mapholoba ngizoshutha cishe onyakeni kuyaba kabili kuyaba kathathu, kodwa kuze kube yithina esiqinisa umthetho noma siqinise amatomu ukuthi ayindoda vela kubantu ngoba bayakuthanda futhi bayasizakala kuwena. Unohlelo nje ahlezelenza njalo makuphela inyanga lokuthatha abantu beyiswe empophomeni ngemali encane, only 450 ukuya empophomeni lapho enisuke niyogezwa nenziwa zonke izinto. Iyona nto abantu abamthandela yona kakhulu. Njalo ngomhla ka-25 basuke sebazi ukuthi kuyabhaliswa, kubhaliselwa ilanga lokugcina enyangeni noma umgqibelo nesonto wokuqala enyangeni kuhanjiwe kuye lapha. Only 450. Usayenza leyo nto dokotela? Yebo, isenzeka kakhulu. Mhlawumbe iziphi imanga nenhloso yokuthatha abantu njalo ngenyanga ngoba siyakubona ulandelwa imkhombe noma-ke mwaba yabantu njalo makuphela inyanga nibheke empophomeni, njalo nje makumgqibelo noma yisonto ekuqaleni kwenyanga sinibona nomshungu nibheke khona? Inhloso enkulu kakhulu kunakho konke ukuthi abantu bephumelele, ngoba uma ngabe sisuke siya kuleya ndawo yaseswini samanzi la eqaqeka khona izinto zabantu nala egezeka khona amathonga okuyiwona wona asilekelelayo aphekwe imizimba yethu negazi lethu.
So uma ngabe sisuke siye empophomeni sisuke siyolanda okwethu okungekho kuthina kodwa bese siphinde sikuthole khona futhi ngamandla asuke ebekiwe khona. Yeah. Okay. So kungani dokotela uthi abantu mababhalise mande benawo empophomeni, kungani ungasho ukuthi hayi abamane betheleke nje? Suke kudalwa yini lokho? Ngisuke ngenzela ukulawula isimo ukuthi sibe indlela efanele. Kahle kahle baningi manje ngiyale ngincamele ukuthi abaze bebhalise bese kufika la engithi khona ngicela ukuthi ngikhawule ngenxa yokuthi akumele sibe kuleya ndawo isikhathi eside ngoba sisuke sinxusile noma sicelile kumnikazi wayo ukuthi sizogcina into efana nale. Uma ngabe sekuyisikhathi eside abantu bebaningi siphinde sincisheke futhi isikhathi. Abantu abanjani abafanele ukuya empophomeni njalo uma kuphela inyanga? Ngoba ngiyezwa kuthiwa khona abaya kawu-12 onyakeni futhi inyanga nenyanga basali bahlezi bekhona bayayithanda bathi iyabaphilisa. Abantu abasuke kwabantu abazalwa bembethe, kube umuntu onesithunywa, kube umuntu onedlozi, bese kuzoba khona okumele-ke ukuthi bewamelele vele okuyisiphiwo sabo samanzi straight. Sibhalisa uma sifuna ukuya nawe dokotela. Ngiyezwa ukuthi hayi uMapholo buseshile ukuthi njalo ngenyanga uhambisa abantu kuba u-450 nakhona ngingasho ndoda u-450 kanti mhlawumbe sekwaba noguquko. Tshela abantu ukuthi mhlawumbe inkomo noma umnikelo kuye kube imalini and abantu bahlangana kanjani noma okuningi kuzocingweni umuntu. Ngizocela kakhulu ukuthi angiqale kule ye-prize, le prize isamile kusayiwona u-450. Okay. Bese kuzothi ekuxhumaneni nokuthola yonke imininingwane ngizocela kunenamba engizoyimemeza abazokwazi ukuthi bexhumane nomuntu ose-office ozokwazi ukuthi bancedise khona konke ama-direction noma ngathi usuke eGoli, usuke eKapa, usuka kuphi nendawo, uyena ozobe sekulawula ekuthatha ezokubeka ekhaya. Banikeze inombolo dokotela omkhulu. Ngicela ukuyibiza ithi 082 082 621 900 900 bese kuzoba u-3 ekugcineni. kube u-3 ekugcineni. Yeah. Dokotela uthi le namba bengayisebenzisa for ukwenza ama-appointment okufuna ukuzokubona. Yeah. Bengayisebenzisa futhi ekuthenini bekwazi ukubhalisela ukuya empophomeni mihla nenyanga. Yeah. Bengakwazi futhi ukuthi bebuze izinto ey'thinta ihhovisi njengama-product okunye nokunye okusuke kukhona. Exactly. Unawo yini ama-product maye khona iwona maphi akhona abiza kanjani? Okay. Enginawo mabili khona utalagu, kuzoba khona imfihlo yabafazi. Ake sidingide ngotalagu. Yini utalagu, lisebenza kanjani, lilekelela abantu? Okay, utalagu ngiliqondanise kakhulu nabantu besilisa. Okay. Lulekelela kakhulu kubantu besilisa, liyakwazi ukuthi likline ngaphakathi esinyeni likhiphe ukungcola, liphinde futhi lizolula iqolo lakho uwumuntu wesilisa, lilekelele kakhulu futhi nasekuthenini induku ithola amandla. Okay. Ingabe induku isiwe isikhathi singakafiki ukuthi induku ayiwe. Iphinde futhi igeze igazi lakho ube muhle nakubantu uthandeke, iphinde izolula nemisipha esegazini, ikhiphe namatheketheke kunokunye kuthiwa amatheketheke okuyala ehlala eqolo nakho iyakwazi futhi ukuthi ikline ikhiphe kuwena ngaphakathi. Abanye abantu bathi kakhulukazi utalagu liyakwazi ukuthi lifukule namasosha. Udokotela ngizwe ngayithindileyo kanti abantu abane-HIV kuthiwa bayisebenzisa le product yakho. Exactly, liyakwazi impela, liyawakhuphula amasosha omzimba, liwafaka esimeni ngendlela ngiphethe i-HIV kanti kuningi nje umuntu ogulayo nje ungathi kanjalo ukuthi engakwazi ukubuyelwa umdlandla. Yebo, isifo nje singaphakathi. Okay. Isifo nje singaphakathi egazini uyakwazi ukuthi ukline ulwisane nawo. Ngoba ngesikhathi ukhuphula isosha liyakwazi ukuthi lilwe lona. Yebo. Okay. Uzothi omunye umuntu utalagu lihlelelwa abantu abagulayo kuphela yini noma uliphuza isho ungenasifo, ungenankinga, ungenalutho? Mhlawumbe cacisa lapho dokotela. Uyakwazi ukuliphuza khona ungaguli, ungenasifo, ungenalutho, ungasoli lutho futhi wenzela ukuthi kungaze kube khona noma kungaze kungenelele lokho okusilaphayo. Okay. Silithola ngamalini utalagu? Iliyale libe u-350. Only 350. 350. Yo, shit. So besizwe la kwimfihlo yabafazi. Ake usithathe usibeke ngale product yakho imfihlo yabafazi.
La kwimfihlo yabafazi futhi nakhona eyabantu besifazane. Mm. Ayikhethi usisi, umama, ugogo, Mm. kuwo wonke umuntu iyasebenza. Ukusebenza kwayo iyaklina, isikakhulukazi kuyenzeka uthole ukuthi abantu besifazane bahamba beyobeletha, Mhm. okuyinkinga kakhulu. Uma ngabe bebeletha bese kuba khona amahlulo noma kube khona ukungahlanzeki noma ukungaklineki kahle Mm. okusalayo ngaphakathi kuyena. Mhm. Iyakwazi ukumlekelela lapha ekuthenini ikline leyo nto, iphinde futhi izolekelela kula manzi aphumayo ashisayo kuyena umuntu wesifazane Mm. lawa asuke engafunile. Enjengo-discharge. Yebo, Okay. ngesiLungu basho njalo impela. Iyakwazi ukuthi ilekelele lapho, iphinde futhi izokomisa nesitho sakhona ngasese kusayingxenye yakhona. Isiqoqo. Yebo, siqoqeke impela. Bese futhi Umuntu abuyele ebutombini. Ngiyakuzwa mina, ngiyakuzwa dokotela omkhulu. Yebo. Iphinde izokwenza nogazi phakathi kwakho muntu wesifazane Hayi nomuntu bo. wesilisa ohlekisana naye. Mm. Ukuthi uma ngabe kukuthi owakho, Mm. akekho omunye umuntu ozovuka ebe yimbangi noma ekubangisa kuyena. Utalakho lenza indoda ikhahlele ingaqedi. Yebo, Zabalaze induku ingakashayi isikhathi. yebo, Utalakho linamandla okuthi lapha esinyeni sakho makuqala into ey'fana ney'londa nokunye lilwisane nalokho. lilusane nalo Amasosha avuka ame lishayelile. ngenyawo. Yebo, Wonke ama-product akho ayakwazi ukubooster amasosha ngoba ngiyezwa nangapha futhi kwimfihlo yabafazi uthi amasosha avuka ame ngenyawo ekwazi ukuy'khahlelela nanoma ngabe iziphi izifo ey'fana nama-STDs yebo, ekuyizifo ey'tholakala ngokocansi. kuba njalo impela. Okay. Ilekelela kakhulu. Imfihlo yabafazi-ke yona iyimalini dokotela? Nayo ngiyenza u-350 na. Yiyo madoda, ababe niyayizwela Amanani South aphansi. Africa. Amanani aphansi. Amanani Siwakhotha aphansi. phansi njengoshukela. Yebo. Imfihlo yabafazi ikhona u-350, utalakho lukhona i-350. 350. Imfihlo yabafazi eyabafazi nje iyazisho. Yebo. Bese utalakho into engakuyibamba, into engakuyithinta esidalwa eyamadoda. Ongayifici. Suka. Ongakwayifica Into ulokhu uyikhombe ongayifici. njalo. Ulokhu uyikhombile nje ukuthi nansi lutho. Kanti ngiyezwa kuthiwa nalo utalakho luhamba kanjalo nakhona lapha emashalofini. Kuba njalo Kuyenzeka impela. ungalufici uma ungakufonanga kusenesikhathi. Kuba njalo impela. Dokotela uyahlola nocingweni. Khona esigodlweni uyahlola. Uma uhlola kuye kube imali. Mangabe ngisuke ngihlola ocingweni ngiyale kube u-350. Mhm. Mangabe kuyilo 350 awufaki kaphepha, awufaki kaBoxer, ufaka kwi-akhawunti yami. Uyafona, mangabe usufonile bese ngikunikeza i-bank account bese ufaka lo 350 bese-ke kumasihlole efonini. Siphe lezi inombolo zombili masifuna ukuhlolelwa esingakwazi ukuthi sikuthinte kuzona. Ngicela ukuthi mangabe sekuhlolwa ngithintwe kule ethi 068 Okay, 068 11 11 42 42 043. 043. Asiphinde dokotela, imqoka le namba kubantu abafuna ukuhlolelwa ocingweni nakubantu abafuna ukuhlolelwa esigodlweni. Yeah. Sibiza. Asiphinde futhi 068 068 11 11 42 42 043. 043. Uhlola noma isiphi isikhathi nanoma ngabe iziphi insuku. Noma ngathiwa kuningi. Kuyenzeka udokotela uthole ukuthi uyahlola esigodlweni kodwa ehhovisi bakhona. Ehhovisi ngingafonelani khona ngibhukhele ukuhlolela? Yebo, kuba kanjalo impela ngoba kuyenzeka uthole ukuthi abanye abakaqondi banesifiso sokwazi ukuthi mangabe uhlolelwa, asithi mhlawumbe abanye bazogejeka bengawuboni ilokhuzane, bengangiboni noma bengezwa indlela yokuthi ngisebenza kanjani. Kodwa mangabe esefonele ofisi la azobe sethola khona yonke imininingwane yokuthi umkhulu mangabe ehlola, uhlola ngemali ewukuthi, esigodlweni imali ewukuthi, mangabe ufisa ukuvela uvela ngesikhathi esiwukuthi. Okay. Yebo. Uyasilahla isilwane? Yebo, ngiyasilahla isilwane. Kuye kube imali indoda sebabiza kangaka abantu. Ukulahla isilwane ngiyale ngikubize u-2.5, u-2,500. Hey ndoda, isilwane abantu basilahla ngo-7,000, ngo-45,000, ngo-13. Only 2,500 usilahle ngempela, silahleke dokotela. Siyalahleka impela. Singabuyi. Asibuyi nhlobo. Kuthatha isikhathi esinganani? Insuku ey'ningi ngilele kwakho noma kuye kube usuku olulodwa? Kuhamba kanjani? Insebenzo iba yesikhathi esingakanani? Insebenzo siyale sibe nayo kuba usuku olulodwa. Bese ngibona kanjani sesihambile dokotela? Siyabuya ngosuku lwesibili. Okay. Sivele kuwena. Umehluko uzofika ube la.
Mangabe sisakuwena singakasisusi sisuke sanamathele sisuke saphila kuwena ngaphakathi. Okay. Kodwa mangabe kuwukuthi sesisusile sizofika kodwa angeke sesisondele. Kodwa uzosibona mangabe silapha kude mhlawumbe usibone singasemnyango kodwa sifuna ukusondela sigcine singasondelanga. Sekuhamba kwazo. Yebo, i-process yethu iyaqhubeka lapho bese kuthi ngosuku lesi-10 bese-ke siphinde sivuselele iy'nhlanga kube khona esikwenzayo. Emva kwalokho kuphinde-ke isilwane sibone. Ikhona enye imali engiyikhokhayo? Isuke ingasekho ekhokhayo. Ukhokha nje lo 2.5 mangabe usubuya futhi ayikho imali oyikhiphayo. Okay. Okokuqala susa isilwane ukuthi sisuke emzimbeni wakho kodwa ukwazi ukusibona ukuthi nayo into ekade ikuhlupha. Yebo. Emva kwey'nsuku ey'mbili. Emva kwey'nsuku ey'mbili. Bese emva kwey'nsuku eziyishumi usubuyela-ke manje i-process yokuthi usuyaqiniswa ukhemikhwe lapha nalapho ukuthi-ke manje ngoba sesivalisile singaphinde sibuye. Singaphinde sibuye-ke manje sekuvalwa zonke lezo ntuba nawe bese uyaqiniswa ukuthi angabikho ukuphinde kudlalela empilweni yakho. Udokotela uSiphikeleli otholakala endaweni yaseVerulam eDurban laphaya ezweni lasemahlabathini. Uzothi omunye umuntu amahlabathi makhulu nezinyanga ayigcwele laphaya mhlawumbe ake usilinganisele ukuthi wena umamaphi namahlabathi. Oh, kulula kakhulu. Amahlabathi la engikhona mangabe usuka nje eVerulam mangabe ufika igaraji lokuqala mawungenele emahlabathini ekuthiwa iGlobal. Mangabe usukulelo garaji usuqedile. Noma usungafona noma ungehlika khona yokuthatha imoto zifake ekhaya. Mayehlika lapho umuntu kuphuma imoto egceke iyamlanda umuntu. Iyamlanda imletha phakathi ekhaya esigodlweni. Okay. Ningizimu Afrika worldwide senzwile-ke udokotela uhlola ngo-350 ocingweni kanti esigodlweni kuba u-250. U-250 kuphela. Wena okwakho ukuthi umshayele ucingo enombolweni ethi 068 11 42 043. 043. Mhlawumbe ufuna ukuthola ngama-product noma ufuna ukwenza i-appointment yokuzosetshenzwa noma kunokuthile ofisa ukukubuza ngodokotela inombolo ekuyiyona udokotela akunikeza yona ithi 082 621 900 3 ekugcineni. 3 ekugcineni. Dokotela ushilo wathi isilwane uyasilahla futhi wathi uyagaranta ukuthi asiphinde sibuye kumuntu ngoba samba sivalisile. Kunjalo. Kodwa ngiyafuna-ke manje ukuthi sithole ukuthi umuntu owazalwa embethe ngoba phela ngizwa amanani akho ubona ngiqhubeka ngibuza. Kunomuntu othi isilwane yena sephelile imali kade ehambe khokho 7,000 o 10,000 kodwa wena uthi ngo-2.5 isilwane yasilahla. Umuntu ozalwe embethe-ke ithini eyakhona into siyalele sifuna ukuzwa ngawo. Amanani akhona ongibula. Yes. Amanani ongibula ayalibe u-5,000. Only mangabe sithiwa simbula ingubo wazalwe embethe kube u-5,000. Okay. Nakho kwamanani aphansi. Yes. Kuthi akube umsebenzi othatha isikhashana kodwa usuku olulodwa lisuke lanele ngesizathu sokuthi ngisuke ngifuna ukuthola kahle emsamo wakini. Ngoba ngiyale ngikuthathe straight sihambe siye ekhaya sikwenzele konke ekhaya ngendlela okuyiyona. Ekhaya banike lakho noma lo muntu. Ekhaya lo muntu lo suke ezosetshenzwa. Oh, umbulela kubo. Kumele mbulelwe kubo la azalelwa khona. Kodwa uchaja only 5,000 rand. Kuba u-5,000 rand. Sekwaba khona opetrol ney'ngubo ayinwayo ogesi bayathengwa kulo 5,000 ukwenza konke ukuthi wena uye-Eastern Cape kuwona. U-5,000 kuba inkanyiso yasesigodlweni bese kuthi mangabe ngisuka ekhaya kobe sekubhekene nomuntu engiyomlapha mangabe ngibuya ukuthi ukuhambisa ngebhanoyi noma ukufakela i-full tank noma wenzani ngo-petrol iy'ndleko zakhe. Iy'ndleko zakhe yebo. Okay. South Africa, Ningizimu Afrika sihleli nodokotela uDr. Siphikeleli osebenza ngesintu futhi-ke thina esimaziyo ukuthi sangumasangampela lesi esitshela umuntu indaba zakhe ezwe esilapha umuntu aphile. Ake singene kuleli giya-ke manje. Ngine-tavern dokotela. Tavern yami isebenza kahle kodwa amaphoyisa ayangihlupha ngoba nginasitifiketi. Into yami kahle kahle iyishiphi. Khuluma nami. Mina engidayisa ngensango. Naba abanye bazama ngezinto ezingalungile ngempela ohunga nayo yonke lento kodwa bafuna ukuphila abantu. Mhlawumbe yini ongayisiza umuntu oyizabalezelayo ophusha ukushikashika ukuthi amaphoyisa ahlukane naye nanezigebengu ezinye eziphila kanye naye noma enjengaye zingabone edayisa kakhulu bese ifuna ukumkhimbila noma ukumbulala. Asibalansise lapho loba mangabe sisuke sikuleso simo ngiyale ngiqale ngokuthi ngimqinise umuntu. Mangabe sengikuqinisile ngikuvikelele ekuthenini ba nesithunzi kubantu.
umuntu akangafike ezofuna into egcine eseyidimande ethatha ngenkani. Kodwa iba naleso sithunzi sokuthi ukhuluma nendoda noma ukhuluma nomama mangabe ezokhuluma nawe. Okungena ngaphansi kokuthi siyaqala siyaqinisa. Sivikelwe ukuthi izitha engasondeli, amaphoyisa awangasondeli eduze kwakho. Bonke abenzi bokubi nemoya emibi esuke ithunyelwa kuwena ngaleso sikhathi izimfamona akungasondeli. Emva kwalokho bese kuzoba khona-ke isibunge-ke esizoba isimiso saleli bhizinisi lelo lenza ukuthi liqhubekele phambili. Okay. Yeah. Kudura kangakanani dokotela ngoba silokho esizwe into zakho zonke zingamanani aphansi? Ngiyale ngikwenze ngo-2.5 na. Only 2,500? Yebo, kuba 2,500. Kugcwale eshibhini. Kuyagcwala impela. Lezo zinto abantu bayithathela iy'gubhu zo-15,000, 30,000. Nawe umnika isigubhu umuntu ukuzikhuluma isibungu unika nani? Isigubhu uyasenza awusenzi? Lutho angisenzi isigubhu. Angisenzi isigubhu kodwa sikhona isibunge sokudonsa abantu. Esisihlanganisa nedlozi ukuze konke kuzokwazi ukuthi kulunge ngendlela efanele. Mana-ke dokotela wena ney'gubhu nasenihlukana kwenze njani? Ngingasho ngithi elami ithonga alizwani naso. Okay. Kodwa futhi liyakwazi ukukulekelela uma ngabe usuke wasithatha uma ngabe sengisilanda. Futhi uma sikuhlupha isigubhu ungeza kusiphikeleli usiphikeleli akusiza ukukulahlela sona. Yebo. Awusithathe usigcine kuwena. Angisithathi ngisigcine kimi. Usilahla naye umuntu. Ngisilahla naso straight ngisambe sibuyele la esasiye khona. Oh. Kwenzeke komunye onenhlanhla ngoba kuyale kuhlukane izimo zempilo. Kuyenzeka komunye ngithi ngizosilahla isigubhu kuthiwa Ungasilahli. Kuthiwa ngasilahli kodwa akube khona engikuthayiselayo phezu kwaso leso sigubhu leso ukuze sizokwazi ukuthi sisebenze ngendlela efanele. Yes. Yale kwenzeke kanjalo isikhashana nje esiningi impela. Uthi wena dokotela ngeke umuntu wamsukumisela isigubhu makhele. Kodwa kuyenzeka ofika ephethe isigubhu esihluphayo usilungise ukuhlupha kwaso bese umu-edela into encane ahambe siyosebenza. Kodwa ukuthi ethi usilande kuwena no. Wena kunalokho ungamnikeza isibunge sika 2,500 sifike siguqule izinto yiphile. Yebo kuba njalo. Into icace ibe namandla ngaphezulu kwesigubhu. Exactly. Yema dokotela. Exactly. Nikeza abantu iy'nombolo zasehhovisi nezakho dokotela bekuthinte bekhulume nawe abantu. Alright, ngizocela ukubiza letho 068 068 11 11 42 42 043 043. Siphinde 068 068 11 11 42 42 043 043. Eyesibili dokotela? Le eyesibili eyase-ofisini yona. Mangabe ufuna ukubhukha, mangabe ufuna ukuzwa mayelana nokusetshenzwa noma nomsebenzi wakhona ekhaya. Ithi yona 082 082 62 62 19 19 00 00 3 ekugcineni. 3 ekugcineni. Ngiyafuna dokotela ukuthi ngikubuze umbuzo othi umuntu osuka kude niyaba yini nohlelo lokulala noma niyamyalela iy'ndawo ezithiphu ngasendaweni lapho khona osebenzela khona? Liyale libe khona uhlelo lokulala ngesizathu sokuthi abanye uyale suka umuntu hlampe eGoli uthole ukuthi kuzohlwelwa ngenxa yamabhasi hlampe nezinto thizeni eziyale zenzeke. Kuleso simo esifana naleso ngiyale ngimbhukhele umuntu. Okay. Yes. Dokotela ongenayo imali ephelele uyeza ukuthi ukwenza ngo-5,000 rand kodwa akanawo uphelele. Uyakwazi ukumqalisa ukumsebenza mhlawumbe ephethe wafa leyo mali? Ngomusa nangokuvunyelwa yithonga ngiyale ngikwenze. Kodwa bese kuphinde kuhluka la ekuthenini khona kunokuthi ngiyakwazi ukuzwa umuntu ohluphekile. Okay. Nomuntu ongahluphekile. Odlalayo kusheshe kucace. Yes, kusheshe kucace. Uma ngabe kuwukuthi nje ngimane ngakuhebeza ngathi ngeke ngize ngikwazi. Okusho ukuthi kunokuthize engikubonayo ukuthi kuzohamba kushayise. Ngenzeka usizakale egcineni kosuku ungabisabuya ngoba inhloso yokuthi ngikusize uma ngabe kuwukuthi imali iwuhafu wokuthi phumelela bese uyabuya uzobona. Ningizimu Afrika worldwide udokotela uDr. Siphikeleli ebehleli naye kuSiyaviva TV1. Sibonga kakhulu dokotela. Siyabonga.